Wemawelewele, mawuthi uzosibhukhela nomsizi kwi-birthday yakho, umsizi uthini? Uthi ngeke silale ndawonye. Akafuni. Yini umsizi asho njalo? Yini umsizi asho njalo ngampela? Hawu, umsizi uthe yena ngamane ayibhukhele kunokuba mina ngibhukhe ukuthi nilala ndawonye. Uthi lutho, uthi angeke, uthi akafuni nje. Wathi ngamane ekhiphe ephaketheni lakhe mi eyibhukhele yena. Hayi wena Job, le ngane igaqele mina le. Ngitshele, yini eyenza ukuthi umsizi anqabe ukulala nawe Job? Athi yena ngeke. Ufuna ukulala nami umsizi, uyambona na Job? Hey umsizi uyangihlanyela, uyezwa? Kuningi le ngane ekuplane ngami, ngutshele ngomhla ka-9 August. Kuningi ekuplane ngami. Ihlapha khona ukuthi iyachatha nje, chathela nje ukuthi nje hayi ke iyobi nami ubusuku bonke. Umsizi uyangihlanyela, uyezwa? Umsizi nje ubona njengoba ngihleli kangaka mina ngihlayela umsizi. He, yazi le ngane ukuthi lapho lento Jobe yenza ihlazo. Ithe lutho, lutho ngitshele. Mangithi mina kuyo, hayi ke uma ukuthi phela uJobe uyamsaba ukuthi phela mhlawumbe ungaphesheya ke ke. Ushuthi phela ke kulungile ke ke ngizobhuka mina sihlale kuze kusuzobathatha. Iyavuma ivumela phezulu. Uyayibona ukuthi iyofuna ngilale ingijume. Yanya. Cha nawe kubusubheda. Ubusuthi uma ukuthi uyangisaba, uma ukuthi ngingaphesheya, phesheya kwani? Phesheya, phesheya kwani? Hhayi nawe ubusungibhedela nje. Ubusungibhedela nje. Kodwa-ke isigebengu lesi usigadi. Khona sekuhlelela khona namawelewele, isigebengu umsizi. Kade, kade ubuqili bakhe. Hayi phela bengithi mina shuthi phela nawe isitabane ke. Awu phela mangithi ngingaphesheya ngingahloniphisa Job. Ngiyahloniphisa. Bengithi mina shuthi phela ushuthi lokhu kuthi wena wethi hayi ngiyakhumula ngathi kuyakale le eGoli Calvary ukuthi wayethi akelale nawe mone efasa ibhandi ayinsinye ibhlukwe. Wakushiya ngempela ongalala nawe umsisi. Angithi phela lento ihamba lapho. Manje ke ma mina ngithi hayi nami futhi ngiyamtesta. Phela mina ngihlakaniphile weJob, ngiyamtesta ngithi mina hayi ilula ke lento. Sizoba ndawonye sobathathu. Sobhuka iroom eyodwa, sizohlala sixoxele sobathathu. Uyavuma. Wey, ngingaxoxa kuze kuse ngumkhokheli ngiyashumayela. Angithi ifuna ukuthi ngijumeke. Bese bese iyanginyonyobela. Hey. Hey umsizi ngiyempela ifuna ukungilinga lengane. Ifuna ukungilinga ngempela nje. Le ngane singithanda ngempela. Umsizi nje ngempela nje ngavele benemizwa yami nje. Buka ama feelings ngokushesha ngeminute nje yena. Sephonya zami ethi usebuka mina. Ha, mama mina ngimfuna umsizi. Ifuna ukungijuma isigebengu sengilele. Futhi uyabona ngangidraga. Tshele ngisho kuthiwa into engiyiphuza ithi qu ifake into ezongidraga ngilale nginya itiye ngami lengane. Wejobo laphana kule party angifuni nokuthi ngize nje ngize ngishiye ngisho amanzi ami duze kamsizi. Ngoba uyabona ukuthi le ngane kuningi eyokwenza laphana. Iyofaka ngisho iphilisi ingidrage. Tshele ngibe idili likamkhipheni kumsisi. We mayi angifuni ngisho ukushiya ngisho amanzi nje. Uma ngiphuza amanzi ngiwabamba ngesandla ngize ngiwaqede. Angifuni ngisho ukushera ngisho ujuice nje naye. Angifuni nje nje kuthi uyangishiyela. Ethi nje nakho mawelewele ngothi mfethu ngisuthi ngiyayibongela. Ngoba uyabona ukuthi isihleli siqedile lengane. Phela kuyathakathi nasejozini ngitshela umuntu ongapha. Oh, umsizi nje ngafika lapho anathi uyangihaga ayangixhawula ngibone sengidiyaziya sengidiyaziya sengithamba sengivumela umsizi yonke into sengimbiza ngobhebi sengimtanda. Kuyathakatha ejozini angifundile ingane sondela eduze kwami. Yabona nje Job mina ngizoke ngathi ngingadlalela nawe nje. Hayi le ngane angifuni eduze kwami iyogcina nje ingifake ngisho umuntu ukuthi ingibrasha la emahlombe ingibrashe gcine sengiyitanda. Ha ma mina kwi-birthday uthini umsizi kimi uthi wena kwi-birthday yami uzomela ukuthi abantu abangishela ngihlale nabo. Hawu kanti ungishela kangaka nje ufuna ukuba sohlwini labantu ezohlela etafuleni. Hawu uyahlanya wena. Kanti uyikho ungishela nje ungishela uhlale nami. Mina ngihlale nani. Mina ngeke yabona nje futhi suzonele, suzonele. Mina enhliziyweni yami bengithi nje ngizoshaya isurprise, ngithi nje ngizohlala no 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 Job nomsizi abangani bami. Wena Msizi wavuka umona, wavuka umhobholo, wangeshela. Wangena nje futhi naye idimoni, ngoba lento engingenile Msizi ukuthi ngampela ngomngane wakho ungijikele, ungena usathane kahle kahle, bufuna ukukhulekiswa. Wangeshela, angisahlaliki nawe, angisakuthembile phela manje. Ho, ngingahlala nawe ngishayela, ngizokuthola kodwa uphumule, lokhu ngicubisela amehlo ungibuka. Ngoba ngihle mina lapha, le party oniseklasini le party. Umuntu kuyadlalwa la, all black, kobe kunyiwa, akuhlasi kuyanyiwa. Akuqoka amanikinini lapha. Akuqoka amavunununu lapha, akuluswa nkomo lapha. Kentsheni lokho kuzoso nje ngithi izibi hlezi uyigqoka amajazi avuthwe amazese. Angifuni amajazi lapha mina. Umuntu ngumkhipha esangweni. Lapho nakuseklasini into ethule all black. Awubuke nje ublack ukugugulishe nje abantu abagqoka ublack ukuthi bahle kanjani. Qhamukeke wena uzongicubisela amehlo ungeshela. Ngicabanga ukuthi ngisheshe ukuthi ngisakuthungisela. Ngithungisela uJobe mina. UJobe ungcono ungihenge ngokuthi ashaye ividiyo engagqokile ngaphezulu. Kodwa akazi uJobe ethi engishele. Ubengibuka ngibona amehlo akhe eguquka nje e-six eyes kodwa eyidulele. Wafela ngaphakathi uJobe. Wena-ke wakhetha isibindi sakho uthi uyangeshela. Ngingisahlala nawe. Ha, mase uzongithinta, usungibrasha. Ha, mayi, umuntu uma ungamfuni ekuthinta, kube ngathi uhanjwa maphela. Sorry, ungahlali nje nami.